siyafana asifani la wena wayithatha imali kahle ngomoya phansi ngomoya okhola ngeke phela uzunginyusela umoya mina imali yami ingakwena imali yamakhosikazi akukwazi ukuthi ungenza kanjalo wema kodwa wena awusazami noma mhlambe kuthiwa ke khona ongenayo okuncane mhlambe ukhambise kuma yaqhubeka ingane yakhe iyafunda impesheni kuphele ngitholayo futhi ngincane ngento lesimanga kweneli ngisho nami la endlini kuhle kahle ubani owayethe ingane mhlambe uzuyobolekela imali yakwakuziyo njena ephila ngemali yempesheni wecabanga ukuthi uzofunda ngani ngemali yabafazi phela zifuna imfundo ephakeme isingane ngeke izilibale manje ingane yakho mayifunda imfundo ephakeme ke thina senjani singadli ngenxa yokuthi ingane yakho ifuna imfundo ephakeme umama kalindi nje imali uzoyithola isazozanywa imali ilungise sengilinde isikhathi esabikile nasehlobeni zami azingisize ngale mali sesiside isikhathi ngesilindile sengiyayicela imali yami ingane wema ubaba wengane noma umuntu owathi hamba oboleka imali kuma yena yini angabe esebaleka manje nokuthi kumele kubuyele imali yomuntu wamtshela wena before uthatha imali ukuthi uthatha imali yomuntu noma wazi ukuthi wayikhipha kuwena ephaketheni ngamtshela wathi uzoyikhokha imali kodwa manje nami ngibone ngasayikhokhi angisazi kwenzekalani nami senginalo inkinga nje manje sekufanele mafanele ngize ngizame mina kwelami ephakethe manje bangikhokhele imali cha phela angithi wena kahle wahamba waye emntwini umuntu yena akazi lo wayikuthumile umuntu wazi wena ngoba wena wafika wathi ngicela ungisize yabo wena lo wawukhulume naye angihlangani naye mina ngikuzelela nje sengiyayicela ngoba manje sengiyabona ngathi angifuni futhi kugcine la eksekuthiwa wemamkhizi sengithi ngiyayifuna yabo namhlanje ngizocela eyami imali ningaze abangifuni ukuthi sengiyayifuna ngoba ngeke kuze kube kuhle bese ngithi ngiyayifuna ke njengamanje thana wena ngishiya isikhashana bese ngilungisa imali buyithole ngoba isikhashana singanani inyanga nenyanga unicela isikhashana kanti lesikhashana siphela nini isikhashana ngisazothatha isenti ngibeke phansi ungitshela ukuthi chazayo akusisona manje lesa sesichaza nini ukuthi manje imali angazivaleleki ivelele emakudeni nama ngisunderstand ifoni yemntwana mina kangitshenanga ukuthi umntwana uyena ozokhokha yayizwa lona wathi ingcobo ngicela ungisize ngifuna ukuhambisa ingane yami anginamali ingane naku uthola isikole la le kude eGoli kuyikona ma washo kanjalo ukuthi imali izokhokhwa ubani ingane ubani ayizokhokha imali phela ngokwamazwi wami la ungasho-kena umama wena ma usuke la endlini usuke uphuma uhambe uye kuma iliphi ithemba lele wawuthi imali kama noma vele wawuhambe uyitshelile ukuthi ngathi ngizamrobha ingane ihambe ngoba izophunyelwa eNSFAS ngale izobuya isize ngemali la ekhaya akashongo kanjalo akangangijananga mina kanjalo wathana nje mangcobo imali yakho uzoyithola nje kungekudala ngicela ungisize ibandla kuyaphuthuma ngiyazi wena ngcobo sihlezi sisizana kanje ngihlezi ngimsiza akufona kokuqala ngimnika imali enginikeze kuloko kamanje usegcwala amahlathi wema wake wayizwaphi lento ukuthi kuthiwe kulindwe NSFAS iyengane eyofunda kushuthi kahle wena ngezinye indlela qonda ukuthi kanti yona lo NSFAS okwenzane owokufunda noma okhokha izikweletu nami lento engixaka okwenzani uma wokufunda NSFAS kodwa ingane ikwazi ukukhokha okusele inkinga eshile emuva kona uphuma wokufunda vele uphuma la usiphuma khona wena ma ukwazi ukuthi ukhiphe lokho okuncane kuma okutholayo umbuyisele mhlambe noma kuthiwa 500 ke ukuthi hayi ngicela ubani inkinga yena asafuna ngalokho okuncane sefuna imali yakhe iphelele phela ngoba uyala ngoba ngize ngafonela ngaba abantwana ngize ngafonela bona nje ingoba sengixakekile ngiyehla ngiyenyuka abafazi bayangilwisa bafuna imali yabo angisazi ngizokwenza njani ngoba namanje ngithe ngiyamangala kumanje ufikela nabantu awukazi ufike la kumina ukhulume kahle nami usungifikele namakhamera ngisazi kwenzekalani hayibo usungifela namakhamera ukazi ufike sikhulume kahle nawe la musukhuluma iphutha ngoba usufuna vele ukubuka unintanda kubukwa wena ungibukisa ngabantu ungibukisa wena ngabantu bantu bafuna ukushisa umuzi wami manje wena mase kufanele ukubuka sangithemba bathi ngcobo ngoba wena siyakwazi uhlezi uneqiniso bamba la bopha lapho ufaka ekufele emntwini
ngabopha mina sengizwela wena-ke njengomakhelwane wami. Ngiyanginikeza usuyangishintshela ungenze nje manje usuthi ngiyintanda kubuka wena ufuna ukubukisa ngami manje abantu bathi bayangena ngoba manje ungifela amakhamera amazange ngisho ukuthi ngidinga amakhamera. angithi ngifuna bona ubufakazi ukuthi imali yakho angidla ngingakho ngifonela utelevision ukuthi awuze la kwakho ukuze bazokubona ukuthi umuntu oyiqili uwena. Angithanda kwaqili phela umsunguli wami nami lo wenza inkinga kufanele sekube mina kuzomela futhi ukuthi achaze la ku TV akachaza khona bezoza ukuthi uNgcobo akanacala akathathanga imali yamakhosikazi. Ubachaphelelwa nami manje akasafuni kwalonto. Akafuni ukukhuluma kahle nami. Akafuni kwalonto phela manje ufuna imali yakhe ephelela ngisazi manje ngizoyenza kanjani. Ngaphandle mengasho namanje ukuthi angizami ukwenza kanjalo kuyivela kancane kancane. Kunini ngangisho? Sengingavela. Kunini ngangisho? Wema. Hayibo. Uyeza ukuthi izinkulumo yakho naye ukuthi ayikho i-communication phakathi kwakho naye. Haya ngoba manje uyiqili ushaya la shaye ngala ushaya la shaye ngale. Angisakwazi kokuyikona kona ngoba manje nento aseyichaza la manje ayifana nje ehlezi engichazela yona. Mina ngihlezi ngifika la nyanja njalo mekuzokhula impesheni imhla ko3-4 ngiza la ekhaya 3-4 azavalena futhi ngizwe nomakhelwane kuthiwa sengiphenduka isicefe. Uyayizwa ke uma hayi sekuyinkulumo mfakela ke leyo ukuthi sewuphenduka isicefe angikwazi lokho mina. Inkulumo mfakela ke le ngoba uhamba ulalela wena abantu la eminyango ukuthi bathini omamgobhosi ubalalele bese uthatha into ifaka kwena bese ubeya back kumina. Angikwazi lokho manje sokusho mina ngiyakwazi. Ngelinye ilanga la base ngifokisa ngelinye ilanga isicapha sami sathi ba ngabe ngisathe ngiyanqonqoza lutho ngese ingakho ngize ngafonelane ngophela mhlambe namhlanje usingenisile ngoba sengihamba kodwa mangihamba nani uvulile eminyango uthi asingene kodwa ngiqhamuka ngedwa ba isicapha siphashelo moya usho ukuthi ufika isikhathi esiphi na kunomoya hlazi mina ngifika manje ngenze njani mina ngenze njani mina niyamuza ukuthi uthini hayi simuzwa kahle niyamuza ukuthi uthini ngimena manje hayi wema kodwa kumele kube khona indlela yokuthi kukhokhelwa njalo mina ngifika nginomoya kuzomela ngiyibone ukuthi inhlobo leyo lo phone ngophela phela ifone ngidami nginobhobhopho nawo bayawazi hayi ngeke nayo ke nayikhona nje nibone iyo nje ayikhwenye nje nginayo njengoba nibona nje nginawo amafoni othashi mina ngalothi ngizothasha ngibhekisephi ima ngizothasha ngibhekisephi kona lezo zinto usho ukuthi u2000 kama ungalokhu nje ubhobhopho makukuthi ke njengoba usukhipha ubeka la nje uyazi ukuthi vele ubhobhopho uyazi vele ukuthi into ya90 le ngoba nginakwayo nenye ifoni yona ifoni enginayo itholakala kuyo sizocela ukuthi sithathe bona osofa hayi ake ngikwazi angiboni angivumi nje angivumi uzovuma hayi angivumi bandla ke angivumi inhlobo hayi uzovuma hayi kusho ukuthi wakhula intombi iboshiwe ngakini angivumi uzovuma hayi angivumi ngizoyithatha ngizoyithatha wakhula hayi musana ukungivimba ngiyashaya phela somali shaya mhlawumbe ikhona into ayifundayo nje mhlawumbe yenze kwanale mali ingoba ayifundi vele iyashaluza nje lele wazinika wena wazinika ngiyami ngani wena uqhikisa la indaba phayo ungasatholakala efondini indaba ingasatholakala phayo ukuthi kwenze njani akazi ingoba ingakho uphendula ugogo wena yazi kakhulu ma besiyashaluza lo ngani hayibo ngiyeke mfo ngicela ukuthatha ngidedela uma senze njani siyathatha noma uthi ngoba ngithi 500 uyesa angifiki cha ngeke singakwazi ukungathathi ma ngeke singakwazi ukuthatha lokho i-insurance yakho leya siyoyibeka lapha ya ukuze senzele sure ukuthi uzobuya uqede mase ngifika ke senidayisile ke shuthi ngiyanibopha ke kwamina hayi phela make ukuthi mina ngakubophanga yini wena ungabonga ukuthi angifikanga namaphoyisa indaba ungabonga wena ndanda kubukwa nje ama-social media lawo okuma television athi ufike nabo ufuna ukubuka besicela ukuthi sibe siqala ke ma hayi kabe hayi ukuthi mhlambe kanjani siyacela ukuthi hayi kodwa angivumi nje angivumi inhlobo angivumi hayi angivumi angivumi inhlobo hayi angivumi ngiyasho ngithi imaleni ngiyayikhipha kuphela kwenyanga nithini kanti ngithini kanti sicela please ufuna size siya kulokhu idonsisa sinikeza usofa siphume esambeni ngokuthula ngoba yabo nje njengoba kuba ukuthula inhlobo angithi imali yakho mina wazi uyithatha njengoba uzoyenza nje ubuko abantu yabo njengoba uma usuzosikhicikisa sesiphuma kabi abantu bazokubuka ngile kumanje namakhamera vele sebengibukile
ma kanti kuhle ukuthi usidedele sikuthathe kahle akekho uzonaka ukuthi kwenzakalani siyakucela. Kuyimanje vele bayabona ukuthi kwenzekalani ngicela nikiyeke nje kwalento Ngeke ntombi endala kumele kuphume. Hayi angivumi. Hayi kabi ntombi endala Hayi, angivumi kwakhona, tetela ntombi endala uphume. Angivumi kwakhona, angivumi. Ntombi endala tetela uphume. Angivumi kwakhona. Angivumi kuba kubathatha. Tetela uphume usoka. Awuphume usoka. Imato. Awuphume usoka. Akuliwa lama. Mama